Kwabanye kungamahlebezi ukuthi uNtencane ukwazi ukucula i-gospel, akaze bambona nhlobo. UNtencane uveze ividiyo yakhe esesontweni leZayoni eqala iculo kwangathi umculi weZayoni vele akusiwo umculi wamaskandi. Amen. Abafini baningi banyakazelwa izinto. Amen. Kodwa ngifuna ukuphinda ngibuyele la ngithi Jesu langa Jesu langa.